Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usana nesembo sini season 8. Umakoti kaLwandle, umakoti kaBhuti kaMacele, number 5 kaBaba Msileko. Ngiyayiphinda ke lento engishilo because kunokudideka la comment section. We guys, ngiyabona ama comments ngenxa esikhathi nefone engisebenzisayo njengamanje okuyinto right kumina kwenza ngingakwazi ukuphendula ama comment kodwa into engeyinhle kulabo abakhomentayo ngiyaxolisa ngaleyo ndaba. Into engiyishoyo nizwe kahle. Kulo sisi oveziwe as number 5 and kule promo yaku season 8 kune part evelayo ukuthi kuyalotsholwa ngoba laba abamlobolayo umbozwe ngeingubo asikwazi ukubona ukuthi uyena thina as viewers nalona futhi abambulayo asikamboni ngoba season 8 awakaveli kodwa sekukhona ke omi phakathi kaMacele nosisi kaMacele abambopha la ekhanda osho ukuthi abamgqokisayo ukuthi umakoti wabo bayamamukela lento eyenziwe after ilobolo kuya ngokuthi imuphi lo mcimbi nakumembeso seyiba khona ingubo eyiphiwa umakoti njengoba kumembeso kaMakhumalo sabona leya phathi uMangwabe egqokisa uMakhumalo bemshintshisa ethi uMangwabe lokhu bekufanele ngabe kwenziwe uMacele noma yeni ukube bekhona. Kuleyo party le eveza lo sisi olodade ogqokiswa into ekhanda ngathi umhlonipho oyiduku angazi ukuthi bamnikani kodwa nizobona ngizovela nginifakele izithombe lezi ze after lobola celebration ubone ukuthi udade uyashintsha bemgqokise kanjani. Injabulo yaMacele angizwe injabulo yaMacele kuhlangene nobani kuhlangene nosisi wakhe because lo sisi upartner endawo kunoMacele nosisi wakhe yilana ke sengithi yes umamkhulu wathi side isikhathi kukhulunywa ngo-number 5 akafike kodwa lo mamkhulu uMacele wasesipark ohappy kanje akusikho ke indaba ka-number 5 lena ngathi into esiqondene naye kungenzeka ukuthi into yakubo kaCele because nalezi indlu evelayo siyazazi izindlu zaseMzumbe ziyelo lapho kuvelwa khona izindlu evelayo kuvelwa lesindle enizoyibona akuveli izindlu eziyelo ngoba ngisengathi mina cha eMzumbe basigamanxisile indabeni zakhona siyazazi izindlu zakhona sike siyibone futhi nalokho futhi ngoba ngqini ngingakwenzela nje ngithi nazi izindlu nazi futhi le abahlala kuyo masebesithi amacala leya yana kukuphi lapha ya kulona ke sefike wathi hayibo sicela ningaspread indaba engekho akuyena usisi kaMacele i-episode uMseleko engena kaMacele ebaphathele iziphuzo ebavakashelile saje sabona ukuthi umkhwenyana okhululekile lapha ya kuleya episode mase beqala bekhuluma indaba yokuthi sibani akeze number 5 kunosisi omi phakathi kaMacele nobaba uMseleko lowo sisike uye lo engimfakela ngathi hayi mase behleka kanje akusiye ku-number 5 lo abamgqokisayo hayi ukuthi ngithi akekho angithi njengamanje sibone ipromo ikuhlanganiswa yonke into kule part enoMacele egqokisa omunye ngifuna ukuyibona ke masifikile useason 8 uthi ngempela uMacele nosisi wakhe babejabulele u-number 5 bona bobabili kakhulu nalana futhi okunosisi abamboziwe ngeingubo kukhona olunguzwa uSneh manje ngiyazibuza ukuthi uSneh ezingane kaBaba uMseleko kodwa phela akunalutho njengoba sekushiwo nje ukuthi indaba yelobolo manje isiyangenelelwa omama auntie nosisi. Into ke bengiyibalula noma ngiyihlukanisa ukuthi le lobolo lika number 5 akukwazi ukuthi ngaba yileli sekujabulisa uMacele kanje. Usangibuza ukuthi hawu uMacele ngoba wathi nje ukhululekile ngizokulandela ngikulandele la ubaba uMseleko ubakhala khona wazi waluma uMamtolo mawungamazi uMamtolo kuzosala ke kulomgosi wala ehlebeni kwethu uma
sorry, uMseleku wakhala waze waluma uMaMtolo. Ekhalelani uMseleku ukuthi uMacele ubemvimbela kula makhosikazi akhona ukuthi uwashada kanjani. uMacele wafika wakalela uMseleku 20 years. Yeso, wathi kwi-period yeminyaka ewu-20 akebe esekwazile ukuqeda ngamakhosikazi akawafunayo. uMacele-ke mayenikeza uMseleku leli rula lika-20, kulowo 20 uMacele elwa ngamakhosikazi akhona. Kusho uMseleku angithi uMseleku lapho ila esho khona ukuthi-ke naye uyadideka kokunye and kokunye uyazi ukuthi uMacele zikhona izinto azenza zamaphutha. Ngoba le episode engikhuluma ngayo ukuthi uMseleku wakhala waze waluma uMaMtolo. uMaMtolo-ke induku kaMseleku liyade sibona ku-season 6 because kulo uMaMtolo ufike guys, ufike ku-season 6 ngoku-season 7 kodwa khona le nduku lo uMseleku abengayishiyi. Ngesikhathi uMacele ethi ngizothulula inhliziyo yami, yilapho uba uMseleku wakhala waluma leya nduku yakhe wathi akasazi ukuthi yena enze kanjani because noma ngabe yini athi uyayenza i-right iba wrong, noma yenze i-right kugcina ku-wrong. Ekhuluma ngani? Ngokuthi kulo mnyaka e-20 uMacele elwa ngani? Ngokuthi la makhosikazi akawashadayo fanele uMseleku elobe echazile ukuthi-ke nangu asemtholile ufuna ukumshada, afika aphika uMacele. Siyayishiya-ke eyamakhosikazi akhona. Ngithi sikhuluma ngokumhlophe manje beyinhliziyo ukuthi uMacele wamkela omunye unkosikazi. Baba khona-ke uMangwabe, uMakhumalo, uMayeni. Ku-number 5, iqalwe indaba ya-number 5, uMayeni owaba ukuthi ucela umamkhulu athule angathi shu siqala ukubona ku-TV. Wathi uMayeni ngani? Ngoba unkosikazi omusha ufika ahlale eMzumbe. Abasemzumbe abanetask yokuthi benze leyo nkosikazi ezwize esekhaya ngoba usegcekeni nabo. Onegceke lakhe eSeapark akathuli du. Wasini uMacele emva kwaleyo nkulumo leyo? Wathi hayi vele khona kuse-early. Kulo early njalo amshoyo uMacele uno-20 ambekile. Yasidida-ke lento. Namhlanje nithi uMacele lo ofanayo osejabule kanje? Yikho ngithi noma ngabe kuthiwa uyavuma inhliziyo yakhe makuza ku-number 5 ayimhlophe qwa. Imhlophe khona ngezinye izinto, angibeki futhi ukuthi unenhliziyo enhle, kodwa kuwona lamakhosikazi avele khona ayibi imhlophe enhliziyo. Uyazisho izinto angayithandi nezinye asayikhalisayo ezimkhalisayo. Mase kuba khona othi-ke phela uhappy ngoba uyazi ukuthi uzolayeka uMayeni. Bengihlekisa mina guys ngezinye izinto ezishoyo. Sesiyaxoxa la and into esengixoxa ngayo ibe ngase sanganekwane. Njengoba sixoxa-ke lo othi uMayeni uzolayeka, ayikho into engenziwa uMseleku ayikho mhlawumbe into engasivunywa amanye amakhosikazi ilayo uMayeni. Inkinga ukuthi lento eshiwo abantu ifika kanjani kubanikazi bendaba, yabo? Uyabo lento yokuthi kunomcimbi khona laba kwe-guys endaweni manje kuke kube nomsindo nala engikhona kuduma inyoni ningixolele. Into yokuthi kuthiwe true love, first love ikhulunywa abantu. Sekuyoba ukuthi-ke uMacele namayezwa lezi zinto zihlala kanjani kuyena. Ayikho into engenziwa ngoba uMayeni ekhona kube ukuthi mhlambe iyamlaya egameni lokuthi mhlambe justice for Macele, because uMacele nje uze ebe negama lokuthi angishadanga nendoda eshadile. Uyazi ukuthi ugudla bani, inkinga futhi uyigudla yena ngokuthi akashadanga nendoda eshadile, because manje lo husband wakhe amshada engashadile unengane eseduze nomshado wakhe, yena akathi akayazi. Sekulobu ku-questionable njalo. Mase ngisho ngithi ngisho lokutaba bathi phela uMayeni uzolayeka.
Kube umacele lokuthi izinto ey'shiwo ngapha esiphaqe ufike ey'bona ukuthi seziyashintsha emzumbe. Ayikho into ezoshintsha leyo nto leyo. Ayikho. Ayikho into ezoshintsha leyo nto leyo. Into kodwa umacele engathi uyayikhalela ukuthi uMseleko enze iqiniso lezinto abathembisene zona bobabili. Ngoba uma eshuthi usalwa noMayeni uyolwa into engapheli ngoba uMayeni ukhona. Nompumelelo futhi ukhona. Kaze kwaba khona abanye abantwana futhi after uMpumelelo. Manje nje kufanele ukuthi uma kuwukuthi loyo interpreter kanjalo uLwempu angeke aze ayiwine. Akayiwinanga kwasekuqaleni ngoba phela yikho manje enegama lokuthi angishadanga nendoda eshadile. Usho kubani? Usho kulo ufike kuqala kunaye. Yena wasethi akamazi. Leya nto yakho uyayisho egudla kodwa iphinde igudle yena. Ngoba phela kusho ukuthi ikhona indawo engamnelisi ngaleso statement. Ngoba asithi shu kwabanye. Sithi shu kuMayeni ngoba phela shithi kulungiswa indaba yokuthi akusiwena ekuqaleni, yimina ekuqaleni. Base kuba noMpumelelo-ke ayihlakaze yonke-ke leyo nto. Ngoba phela uMpumelelo ukhona. Sekhona nabazukulu. Manje nathi sizobe siyibuza ukuthi kanti uMpumelelo ayingane enjani emncane. Ngempela uMpumelelo kwakunokuthula. Kungale ndlela ukuthi phela ingane le engangoMpumelelo ile ngane le eyenza ukuthi uma wengane noma bengane bekhulume kakhulu. La kubuzwa khona ukuthi ingane seyinjani. Noma wengane naye mayibona ukuthi ufuna ukulwa-ke avele komunye athi ingane iyagula. Igula ingane isonto lonke kade ayinalutho. Yingoba nje efuna i-attention yababo wengane. Manje sesiyibuza ukuthi le nto le bavele nje baba mature ngesimo sabo kanjalo noma ikhona imethi la engahlangani khona. Nakho kumacele senegama lokuthi angishadanga nendoda eshadile. Ngoba phela kuyavela kule TV show ukuthi ukhona usaziqala lesi sithembu. And mase yikhulunywa futhi izinto lezi eziba sekuqaleni akafuni ukuyilalela ngoba uyazazi okuMayeni. Mase kuba khona othi umacele uyajabula ukuthi uMayeni uzolayeka. Ayikho into uMayeni azolayeka ngayo ngoba uyazi. Futhi yena wazi okudlula umacele. And leyo nto futhi ayikho right. Yona mase siyibeka nje ukuthi khona vele akukho right. Akubi kuhle. Kodwa kunjalo. Yabo guys okwangikhuluma ngithiwe ngilalela ukuthi kulapha emcimbini kunjani. Uthi angihambe emcimbini bayangiphazamisa lana kurekodeni kwami. Bye.